Lezi ingane isonta kaShembe nifuna ukuthi zibe imbewu efana nani ezayele emakhaya ezale ingane ebiza isibongo sasekhakoni namalume. Nifuna ukuthi zibe yilabo anti abafana nani abaxova umndeni abangahlalisi kahle omakoti abazogana la ekhaya abanezindaba eziningi ngoba nakho bathi bayasebenza nabo banesandla kufakeni iparish ekhaya bebe ngabantu besifazane. Nifuna ukuthi ifane nani kahle kahle. Nithule nithini nge-teenage pregnancy ingane ezimitha zino 11 years 12 years. Ngene comment enithini ngaleyo nto le. Izingane ezihlala emaclubini zincane zi-under age. Anisho lutho ngaleyo nto le. Nifuna ukuthi izingane ihambe ziyokhompyutha nani ikhompyutha kula madodana eziseyinkulu lawa osomabhizinisi noma osopolitiki kubantu asebephumelele niyobanga leyo nto leyo nibange kulawo madoda lawo nama anisho lutho ngale nto leyo ngokonakala kweze yini seninomona namakhehla yini manje at least laphana umuntu usuke seno 18 kuyaphezulu enganakho kuyavezwa nje yaproduce ama-ID ingane ine right yokwazi ukuthi no yinto enifuna kahle kahle izwe libe lonakala kangaka kufuna liqhubeke izwe libe nezingane ezalwe emakhaya isale khona nabantu abanezindaba nithini kahle kahle wena uhappy nje njengoba unengane ngamazi babwayo kuyakujabulisa lokho ukuthi ingane yakho ikhula with a single parent ujabuleni kuleyo nto leyo awumdingi yini wena umuntu wesilisa noma umshado empilweni yakho musana ukuzenza selfish musana inkinga ningena kuzona nifuna ukuthi bonke abantu baxhamukele kulezo nkinga lezo at least lo muntu wesifazane empilweni yakhe uyokhule nomndeni ohlangene oqoqene izingane zakhe ziyobe zimkhomba zithi nangu baba eduzana ngekufane kanje ngawe ngoba wena waxabanisa ingane yakho nobabwayo ufuna ukufeza izinhloso zakho usubulawa nayisikhwele nifunani nifuna yonke lento eniyibona nithini izingane mangabe ifike ema-university idlala abantu aba-HIV positive abantu kade kwase begijima anisho lutho kuyona yonke leyo nto leyo but lokho kuhle nifuna ukunyathela nihambe khona phezulu funa nibheka amachashazi ukuthi konakele ngakuphi musana ukuba selfish ngikhuluma nalabantu besifazana abaphambene noma abaphathwa kabi indaba yokuhlanganisa emshado yalapha kaShembe yamantombazana anibafisela abantu besifazane izinto ezinhle empilweni bebe nokuthula bebe nemndeni yawo nifuna abafane nani nje ngoba nibatshazwe emakhaya phela abantu besifazane bayahlupha uma ke bondla bakhe emakhaya noma benza eni basusa izinkinga basusa uthuthuva akuhlale kahle ekhaya kukhalwa ngo-anti usibanibani ukuthi hayi kuze uDisemba ke ziyavalwa izikole uzobuya emsebenzini noma emqashweni uyoshaya u4 kube kusho khona lokho ukuthi kumele ngabe noma usuku wakho musani abantu besifazane ukwenza kanje hawu ningadiscredit umshado ukuhlanganiswa kwabantu kufuna izingane ezifane nani lokhu zajola nje lokhu zajola zibe no 40 50 years lokhu zajola nje wathi umenzi size siguge shuthi elentozana emshadweni siyofika nabazukulu nisawufika kodwa kuleyo ndawo leyo ngane zakwethu hayi ngeke msanje iyanijabulisa lento leyo ingane zesikole nje ngoba kukanjela esithombeni lalela akekho nje umnumzane onengqondo ekhanda ongavuma ukunikela ngengane yakhe ukuthi ihambe iyogana umdondoshiya wengihla yekhehla into egcwele inkwethu ngishebisweni ngaphandle komnumzane olambayo nolambile mina nje njengofuture mnumzane I will never allow ingane yami ukuthi iyogana isikorokoro sekhehla iyekele lento yeni yokulamba nilambele izingane zenu ukulamba lokho hey angifuni umuntu njena udoti athi ena hayi isinqumo sa udoti leyo loyo isipho isinqumo wasithatha una 17 years wena isiphi esisile nje isiphi so nje vumana ukuthi uma umuntu wesilisa ovuma ingane yakhe yogana ikhehla iscraper sekhehla umuntu olambayo leyo isilambi sekhehla isinikela ngengane yaso finish yabo futhi siyavuma niyasonta and asiphikisani nenkoloyini asiphikisani nezinto ezenziwe esontweni kuningi but khona into wrong eseniyenza le ukukhetha izingane ezincane hayi ngeke bafowethu awukwazi ukuthi una 50 una 60 uzokhetha ingane na 18 ingane encane ngisho kunezingane zakho hayi ngeke fani wrong lento enenza ngeke wrong hawu uyikhehla umdala ingane uzoyifikela nezifo ezindala kade wasugudla ubayekeleni untanga yakho ubayekeleni hawu kahleni buye emahloni kimi hawu awukwazi ukuthi una 60 una 51 uthi ufuna itshitshi hayi bo umdala kanjena